Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube ubuhlungu bodwa kulimala abantu kabe emva kokuphuma imoto ihamba ebisha ubuhanguhangu umlilo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanbulo khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekela igama lami usibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kulimale kabe abantu abane namhlanje emva kokuphuma imoto ihamba ekuthiwa ibisha amalangabi isha ubuhanguhangu. Kulimale kabi abantu abane namhlanje emva kokuphuma imoto ehamba ebivutha amalangabi. Kube uthi le monto ibisha ubuhanguhangu eMdloti Beach Road ngase Waterloo. Bebe sebezama ukuphuma yona imoto ehamba. Bezosizo liphuthumayo bafonelwe bafika ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko. Bathe bafice uhlobo lemonto eToyota Hiace isha ivutha amalangabi. Bafica abantu abane belele phansi emva kokuphuma le monto ihamba. Kubikwa ukuthi labantu bebelimale kabi emva kokuphuma yona imoto ihamba. Bephinde bashiswa nawumlilo. Imbangela yokusha kwemonto namanje ibingakaziwa. Bezosizo liphuthumayo bafika ngokukhulu ukushesha bayicima imoto kodwa ibisivele isishe iyaphela. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.